Alright, so now kuthiwa a pulse has a speed of 0.5 meters per second. So first things first, we ask by given yakho lo nikeziwe. So number 1, wasinikeza speed uv lo uv 0.5 meters per second. Okay, how long does it take? Once kuthiwa how long does it take, which means kuthatha isikhathi esingakanani. Obviously la bayibuzayo isikhathi, yabo, to cover a distance, which means kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ihambe ibanga elingango 25 centimeters, which means basinika ne distance ukuthi 25 centimeters. Bafunani isikhathi, which means bafuna uthi kahle kahle. And then ngithe mina mawusubhalile i-given information yakho uyabheka ukuthi ngabe bakunike ngama units afanele na. Sibheke ispeed, basine speed ne distance angithi asibhekeke ispeed. Ispeed u 0.5 meters per second. So ku right ngoba it's in meters per second. I-distance basinike as 25 centimeters but sina sidinga umeter, hayi u-centimeter. Ngibhalelile lapho ukuthi u-centimeter to meter uconverta kanjani. So bheka lapha la ubhale khona. But mawukuthi usukhohlwe ngizokukhumbuza. Kulula ukuyenza lento. Remember ukuthi 1 meter is equal to 100 centimeter. 100 centimeter uke ubone eclassini lakho kune ruler leli elathisha wakho leli lide lijwayele kuba orange or uyellow ngombala. Leli lide lisebenzisa kuyibhodi leli libhala ngochalk. Iyona ke ubude balo elu 1 meter. Okay, so obvious inumber ethi 1 ukuze ibe 100 kumele si multiply ukuze ibe 100. So multiply ngobani? Ngo100 ukuze ibuyele ku1 futhi kumele si divide ngo100. So mawunikeza ama meter ukuze abe ama centimeter you times by 100. But mawunikeza ama centimeter ukuze abe ama meter you divide by 100. Which means la ku 25 centimeter kuzomela si divide ngo100 ukuze sithole ama meter awubani? 25 divided by 100 u 0.25 meters. Okay, so let's convert manje any distance it was given